Eminyakeni edlule lomqhudelwano bewudlalwa amaqembu amakhulu aseSoweto kuphela, iKaizer Chiefs neOrlando Pirates. Kulonyaka ubandakanya amaqembu amane okokuqala. Lamaqembu iChiefs, iPirates, iSundowns kanye namaZulu avotelwe ngabalandeli. iSundowns ilala isithathu ohlwini lokuvotelwa kwamaqembu. Lokho kuqinisekisa ukuthi bayiqembu lesithathu ngobukhulu kuleli. We as IMamelodi Sundowns are doing a hell of a lot of work behind the scenes, not just to grow the fan base, because the fan base also grows because of the results. People want to be associated with winners. Umukwena uthi bazimisele ngokuphakamisa okokuqala lenkomishi. Preparations for the iCarling Black Label, I think we are in a good space. The players are looking very sharp and looking very focused to the match. iSundowns inabadlali abaningi abaqokiwe eqenjini lesizwe ukudlala imidlalo yobungani kwephezulu. Kubadlali abayisikhombisa kukhona nozinto wabafana uRonel Williams, abadlali abane basemuva, abadlali baseswini uThemba Zwane noTebogo Mokoena. uWilliams noMokoena bazoqala umdlalo kusasa. It's been a pleasure for me to be part of such an amazing team, massive brand on the continent. I set so much high standards for myself that the adaptation was smooth for me. It was easy because, I want to be better. I want to be challenging myself to be better each and every day. Umgadli weSundowns osezibonakalisile kuleliqembu angeke abe khona kulomdlalo ngenxa yokulimala. The only reason I do that is because the energy and the emotions that I derive when I speak about a player that is unavailable are negative energies and negative emotions. iSundowns izotholana phezulu namaZulu emidlalweni wokuqala likamenxe ihora lesishagalolunye kusasa. Kanti umdlalo wesibili uzoba phakathi kweChiefs nePirates ngehora le12 emini. Umdlalo wamanqamu uzoqala ngehora lesihlanu ntambama.